Sanibonani babukele emakhaya kanti ke lo nibingelelayo MC Mluda ake ngithi nje mawuqala nqa wena ukusibukela kule channel sacela laphana uklikhe nje usubscribe bese ungakhohlwa ukuklikha laphana i-notification bell ukuze thina njalo uma sifaka ivideo entsha kube wena uyithola kuqala. Kanti ke nje ngaphandle kokuchithela isikhathi bafowethu, namhlanje siniphethele nanzi izindaba nokungeza abaculi baka Msskandi. Namhlanje sibheka udaba olukhulu kakhulu ke, sibheka nje abaculi ba Msskandi laphana abano blue tick laphana emaphejini yabo aka Facebook. Kanti ke bathathu nje abaculi ba Msskandi ebanale tick eblue ema accountini yabo ke laphana yaku Facebook. Lokho kusho ukuthi ama account yabo averifiyiwe. Kanti ke nabo abaculi abalandelayo abano blue tick laphana emakhasi nabo aku Facebook. Oqala nje ucevuzile unayo ke laphana iblue tick ku Facebook. Kanti ke ucevuzile ulandelwa abantu about 260 nangaphezulu. Kulandela laphana ihashi elimhlophe, kanti ihashi elimhlophe omunye ke umculi kaMsskandi owaziwayo. Kanti ke ulandelwa abantu abangaphezulu ka 53,000 bese sicula nje bese silandela nje ngomculi kaMsskandi odumile ngendlela emangalisayo nowaziwa njengenkosi kaMsskandi ke laphana ukhuzani indlamlenze mpungose. Ukhuzani ke laphana naye ke futhi unayo laphana iblue tick, kanti ulandelwa laphana abantu ebawu 1.2 million nangaphezulu. Sibonge nje mlaleli okanye mbukele ekhaya ngokuhlala nathi. Bye bye.